Gatsheni. Yebo bothi. Yeah, umhloko futhi la yi1. Wona ufika uzofita ipipe lapha kwami. Oh, okay. Ngithi wona ufika uzofita ipipe kwami. Angikwazi ukukhuluma ngayiphi indawo mfowethu. Lalela wefethu. Kwafika ubuthi la kuthi uGatsheni azofita amapipe. Yeah. Amapipe avuza manje. Ipipe iqhubela sa-toilet laphumela ekitchen. Ngithi dodebo lo wenza mthetho. Uyawazi lo msebenzi ofundele mhlawumbe. Wemfowethu ukhuluma ngayiphi indawo yala ngazi ukhuluma ngayiphi indawo mina. Yes. Ukuphi lo ndawo ingwelezana noma ikuphi? Wefethu khuluma ngetseleli mfethu. Oh, okay. Umngabo wathi kuthiwa kwafika umuntu othi uGatsheni la umubi wafika azofita amapipe. Kuphi nendawo ikhaleni kwamazimazana kuphi? Wafita apha amapipe kadwena. Yazi ngifithe amapipe mina. Sayifisa kudala kabi leyo nto wemfowethu. Nayifixa kudala pho iqhubeka kanjani pho? Ngikobazibazana lapha ngithi kwabazibazana. Kuphi nomazimazana? Mazibazana unamawadi nokubona mazibazana unamawadi wena lokho azana. Ngitshela phela sani ngasenduleni umhlongo ngakuphi iloo nto ngifunayo mina. Wefethu awazi imizwa ohamba ufita kwamapipe noma? Wemfowethu sifithe yonke leyo miza amapipe. Nifite yonke? Sifithe yonke. Awazi uzwamhloka senduleni? Ngiyakwazi mntonduneni umhlongo umuntu. Manje uyile wenza uthi ushiya ipipe iqhube idlela itidedele yasekitchen. Uthule manje ukhuluma nawe. Uyazi wefowethu awazi ukukhuluma nobani ngiyakubona ukuthi awazi. Ukhuluma noGatsheni lokuthiwa umubi owaselokishini okuthiwa mubi ohamba ngelokuzake 1400. Wena ngithi kuphi nendawo? Ngithi akusiwena noGatsheni omumbi wasetseleni. Ngiyalivala ucingo wena ngabe ungazi ukukhulunywa nomuntu kanje. Manje awungichazeli wena uyathetha. Cha. Uyathetha wena. Cha ukuthi ngiphatheke kabi mfowethu. Yazi ngandlela bekuthemba khona. Yehlisa umoya baba. Wehlisa kanjani uboya futhi indle inukela mina ekitchen. Indle inukela bani ekitchen indle inukela mina ngithi. Ipipeline ukhuluma ngale surage lana. Yini surage? Ilokhuzana sitamkoko. Kuyafana le nto futhi ipipe. Shona phela khona ipipe lamanzi khona ipipe lendle elihambisa indle. Angithi ke wena wamixa amapipe wamixa ipipe lamanzi nelenhle. Mina sithi sivula uphunza amanzi akungena indle. Yazi mfowethu ngizoke ngifike lapha ngulaye ngakuphi ngizoke ngifike lapha mfowethu uzoyibuka lento ngoba lento okhuluma ngayo nje mfowethu. Ake siqale lapha mfowethu ukuze mhlawumbe engakhulumi nomuntu orong. Yebo. Wena uGatsheni uhambe 1400. Yebo uyalokhuluma naye. Omumbi. Hayi angikwazi ke lokho. Cha phela ukuthi izingane zichaza kanjani zithi kwafika ubhuti omumbi la wafika umumbi wena noma cha. Yazi mfowethu. Hey. Uthi futhi ukuthi ngithethisa umuntu orong adwesa. Yazi mfowethu. Umumbini wena. Yebo mabesho njalo kunjalo. Umumbi. Yebo. Umumbi njengani nje mhlawumbe? Njengawe. Angizwanga? Njengawe. Khatatela lo njalo nje futhi. Ya ukuthi uyeyisa kwa wena manje. Ungaphindi ngifona ngikhuluma misala kimi wena. Khuluma nendoda phela ungayitshela ukhuluma nengane. Ukhuluma nendoda eshuthi lento isho kimi. Uzokwakhahlala wezwa?